Sisaqhubeka kuyona i-theme yethu of how to overcome anxiety, fear and worry. So ngizocela sivule in the following passages. Matthew 11 verse 2 to 3. Then Numbers 11 verse 10 to 15. Kube First Kings 19 verse 4. Ngizophinde ngibize futhi, ngicela siqale ku-Matthew chapter 11 verse 2 to 3. Siphinde siye ku-Numbers 11 verse 10 to 15. Bese siya ku-First Kings chapter 19 verse 4. Cela uzosifundela ngesiZulu. NgokwaMateyu 11 verse 2 to 3. Kwathi-ke uJohane esetilongweni ezwile ngemisebenzi kaKristu, wathumela ngabafundi bakhe wathi kuye, "Wena unguye ozayo noma sobheka omunye na?" Numbers 11. Numeri 11 verse 10 to 14. UMose wezwa abantu bekhala emndenini yabo, kwaba yilowo nalowo muntu ngasemnyango wetende lakhe. Intukuthelo kaJehova yavutha kakhulu, kwakukubi emehlweni kaMose. UMose wathi kuJehova, "Uyiphatheleni kabi inceku yakho na? Angifumananga ngani umusa emehlweni akho ukuba ubeke umthwalo wabo bonke laba bantu phezu kwami na? Ngakhulelwa bonke laba bantu yini ngabazala ukuze uthi kimi bagone ngasesifubeni sakho njengomondli egona umntwana oncelayo, ubayise ezweni owalifungela oyise na? Ngangithathaphi inyama ukubanika bonke labantu na? Ngingathathaphi inyama ukubanika bonke abantu na? Ngokuba bakhala kimi bathi, 'Siphe inyama ukuba sidle.' Anginakuthwala bonke labantu ngedwa ngokuba kuyangisinda. Uma ungiphatha kanje, ake ungibulale nokungibulala. Uma ngifumene umusa emehlweni akho, mangingaluboni usizi lwami." First Kings 19. Kodwa yena wahamba ibanga losuku ehlane, waya wahlala phansi konwele, wacela enhliziyweni yakhe ukuba afe. Wathi, "Sekwanele manje, Jehova, sale usuthatha umphefumulo wami, ngokuba angilungile kulowababa." Cela sigcine ngo-Proverbs chapter 12 verse 25. In the mighty and merciful name of Jesus, we come to you ngalesikhathi, Nkosi. Ngicela, Nkosi, ukuthi uniphe amandla ukwazi, Nkosi, ukuletha, Nkosi yami, umyalezo wakho ngendlela wena Jehova ofisa ukuthi uzwakale ngayo, Nkosi. Cela, Nkosi, kube wena okhulumayo, kube wena, Nkosi yami, othatha indawo at this very moment. In the mighty and merciful name of Jesus. Amen. Okay, so ma kwenzeka kufika isikhathi sokuthi unikezwe a topic ukuthi ukhulume ngayo, and it's a general topic, into ongakaze uzuyiface, it's easy. For an example, mangase kuthiwa ngikhulume about the modeling industry, angikaze ngibe umuntu omodelayo futhi angisoze ngabe umuntu omodelayo. It would be easy for me to stand up here, ngenze i-research, ngifunde, ngenze i-research, ngisho ukuthi hayi, uma ufuna umodela funa wenze lokhu, kufanele ube usize bani, kufanele wenze kanjani. But uma kuthiwa khuluma about others ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukwenza ukuthi eventually uphume. So sasikhuluma nama-Dynamites in our first meeting, batshela ukuthi mina ngiyayazi i-anxiety, bazalwana. Ngikhulumi ngento engingenile kuyona for 5 seconds ngaze ngadlula. I've experienced anxiety yangi-greater, for lack of a better word, ngoba i-anxiety ingiqale ngisemncane. Inkinga yami yokuqale ngibe nayo, ngithe uma ngikhula ngayisidudla. Uma ngiba isidudla, abazalwane bayangazi, ngiyisidudla sangempela. So I was teased esikoleni ngenxa yokuba isidudla kakhulu, hhayi indaba yokudlala. Number two, phinde futhi isibongo sami ngwakaNkomo, hhayi, uyathizwa-ke ngesibongo sakho. Hey, maybe umine waze watheni nawe uma uhlezi usho ukuthi wawuthizwa indaba nami, fanele ngisebenzise isibongo engizothizwa ngaso, kodwa sisurvivile, but ngithiziwe. Ubongo usuyazi uthiziwe. Kwakwenzeka nje mhlawumbe uma kade kunetha, benza ijoke-ke abantwana, bathi, "It's not raining anymore." Shebeke-ke manje usuyihlaya-ke wena-ke. Alright, phinde futhi-ke in my young age kanjalo ngaba nenkinga yokuba nomzimba omubi, ngaba ney'londa, right? Uma ngiba ney'londa la emzimbeni, bengalifakile ama-pantyhose ngabe niyabona, ngaba nama-marks amnyama la ezithweni. So bengithizwa futhi ngalokho. Uma kumiwe e-tuck shop kuthiwe, "Cela usinikeze ushindi," these spots bewenza kube ihlala. So ngaba ne-anxiety growing up as a teenager nje. I wasn't sure of who I was, but into ebengiyicabanga ukuthi I need to stay away nje from the spotlight, kumele ngizame as hard as I can ukuthi ngingabi kwi-limelight ngoba khona into engizothizwa ngayo, right? Mase uma ukhuleke uthizwa-ke as you grow up-ke, ngathi uma ngifika ka-grade 7 ngaba nenhlanhla ukuthi ngadlala ama-sports, hawu, kancipha-ke, kwathi kuba ngconywana-ke in terms of being teased about ukuba isidudla. But the biggest mistake that I made is thinking ukuthi uNkulunkulu njengoba engisizile wangimayinazela inkinga yami eyodwa ukuthi angisathizwa ngokuthi ngibe isidudla, ngazama ukuba cool-ke manje. Young people understand what that means. Being cool is this desperation as umuntu omusha okufuna ukufitha in. Isikhathi esiningi-ke la esisuke sifuna ukufitha in khona akuyona indawo right, indawo esuke izokuthatha ikuhudule wena uzibone ngathi ucool, kodwa as iminyaka ihamba you are losing yourself, you are losing the sense of lokhu uNkulunkulu ayekade ekudalele kona. And isikhathi siyahamba, wena cool, ubona ukuthi mhlawumbe makhona izinto ezenzakalayo kuthiwe hayi, asiqali ukuthi engekho ulwazi. In my head lokho kungenza ukuthi ngicabanga ukuthi it's because I'm important. No, it's because I'm the biggest idiot lana. Kuyaziwa ukuthi angeke sikwazi ukwenza because mhlawumbe sifuna ukwenza fun of this person. Anyway, bazalwane, speaking about anxiety-ke today, into eyenza ukuthi ngikhethe la mavesi lawo, it's because i-anxiety ayidiscriminate. If I were to explain anxiety in layman's terms, ngingathi i-anxiety ngingayifanisa ne-COVID. I-anxiety ayikhethi ukuthi umncane, ayikhethi ukuthi umdala, ayikhethi ukuthi you are saved, you are not saved, ayikhethi. As ingane encane eqala e-creche, if you are going to leave your ingane yakho e-creche, let's say ina 2 years, iyakhala ingane, that is anxiety. Yokuthi is my mom or dad going to come back and fetch me? As umntwana kaNkulunkulu, you go through anxiety yokuthi, Nkosi, kuyikona yini lokho? As umuntu ongekho-ke enkosini, you go through the anxiety of ukuthi mangizinikela ngizokwazi yini ukuyimela lento? Or as a young person, hayi ngeke, hayi mina ngisafuna uqale ngibone ukuthi khonani lapha emhlabeni before ngithathe i-decision yokuzinikela, which is a very, very scary decision ukuthi ungariska ngempilo yakho, ugembule ngayo ukuthi ngisafuna uqale ngibone ukuthi umhlaba uzongihlafuna kangakanani bese ngikhetha uNkulunkulu. Those are one of the sad decisions mina engizithathile njengangomuntu omusha, zokuthi ngicabanga ukuthi ayi mhlampe ake ngiqale ngibone ukuthi umhlaba ungiphatheleni, kuyimanxa ngithathe i-decision yokusiva umntwana kaNkulunkulu. Kodwa-ke ke namhlanje, bazalwane, ngifuna ukukhuluma mainly about i-anxiety kuthina esesimamukele uJesu. La njengoba ngisho ukuthi i-anxiety ayinayo i-discrimination, labantu abawu-3 engibakhethile lana, angikhethanga abantu that had small faith, ngikhethe abantu that were giants in the gospel, abantu esizwa ngabo eBhayibhelini, kodwa there was a moment, kunesikhathi sabafikela sokuthi bezwe ukuthi hayi ngeke, hayi ngeke, akuhambi ke kahle manje, kwanzima kangaka. The first person esimbukile la sibuka uJohn the Baptist. Hayi siyamazi uJohn the Baptist, bazalwane, siyalazi igalelo la John the Baptist. UJohn the Baptist uyena owabhabhadisa uJesu. UJohn umbhabhadisi uyena wayebhabhadisa nje, wayazi, uyena futhi wa-announce. Imasifunda uJohn 1, uyena wa-announce wathi, "There is the Lamb of God, the chosen one." Kusuka kanjani ukuthi I'm confident about God, I know that this is God, God has given me the signals ukuthi this is Jesus? To Matthew 11, when uJohn sends the disciples ukuthi hayi ake niyombuza uJesu ukuthi uyena ngempela lo. Jesus, are you the one or should I look for someone else? Same John, asikhulumi ngoJohn abahlukene. John was the one, uJohn uma singase siye nje ku John chapter 1 verse 29 to 31, ngifuna ni understand i-confidence ya John. Ngizoyifunda mina very quickly. Kuthiwa, the next day John saw Jesus coming towards him and said, "Look, the Lamb of God who takes away the sin of the world. This is the one I meant when I said, 'A man who came after me has surpassed me because he was before me.' I myself did not know him, but the reason I came baptizing with water was that he might be revealed to Israel." Then John gave his testimony. "I saw the Spirit coming down from heaven as a dove and remain on him. And I myself did not know him. But the one who sent me to baptize with water told me, 'The man on whom you see the Spirit come down and remain is the one who will baptize with the Holy Spirit. I have seen and testify that this is God's chosen one.'" Sisuke kanjani la? How did we move from "I can testify, I'm confident, I know," to "Jesus, are you the one? Should I look for someone else? Because now I'm in prison and for some reason it feels like you've forgotten about me. Nkosi, usungikhohliwe na? Imina lona uJohn. Usangikhumbula njengoba ngiboshiwe, Nkosi, ngiboshelwe wena. Should I look for another savior? Why is nothing happening?" And if sizwa uMatthew 11, I think into frustrated, this is my opinion, bazalwane. This is uJohn, kuthiwa kuMark 11, John heard about the good deeds that the Messiah was doing. How? Jesu, wenzela abanye manje mina. I think that was his thought process. Ukuthi I'm tired of clapping for others. Ngikhathele ukuza ukuthi Nkosi laphaya ukwazile, you were able to help a blind man to see. You were able to take out demons from a young man. Mina. What about me? Should I look for someone else? I was confident izinto kade zihamba kahle. Beku-right. Bengikwazi ukukhuluma ngawe ngitshela abantu ngawe. Kodwa manje isimo sami sibuhlungu Nkosi. Ungikhohliwe na? That is a man that no, uJohn la is not a bad Christian, bazalwane. Please do not misunderstand the faith. UJohn is a human being, like me and you. UJohn is going through izinto ezibuhlungu empilweni yakhe, like me and you. Into engiyithanda ngoJohn, akahlali yedwa uJohn ekhoneni azibuze ukuthi is he the one? Uyamthumela umyalezo ukuthi hayi ngibuzeleni right now. I might not have an opportunity to ask God myself, but please go to Jesus and ask him, is he the one? I appreciate John's honesty, which is something that Jesus loves. We don't hear a response yaJesu lapha ethi, "Hayibo, John, what kind of a question is that?" UNkulunkulu akasiphenduli kanjalo because he appreciates our honesty. We don't get a harsh answer ukuthi, "How dare you? How dare?" No. God doesn't respond. Jesus does not respond like that. That's John. We're moving on. Siye ku-Numbers. Hhayi-ke la sikhuluma ke ngendoda enzima uMoses. Siyamazi bazalwane uMoses. Siyazi ku-Numbers 12, God even described Moses as the most humble man. You understand leyo nto leyo ukuthi uNkulunkulu aze akunikeze leyo definition ukuthi you are the most humble man. Kodwa manje nangu Moses la esethi kanti ngiyenzeni baba kuwena? Ngenzeni? Wakusungithwalisa konke labantu laba manje. Ngisa-understand manje. I've given this my best shot. Naba labantu manje they are complaining about me. Naba labantu Nkosi othe wena you are asking me to lead these people. Bayangijikela. Kungani ungavele ungithathe? If you are not going to turn the situation around, end it. If awukakaze empilweni yakho udlule esimweni esinzima sokuthi uzucabange kanjalo ngiyakubongela. Mina ngiyayazi lento eshiwo uMoses. Ngiyayazi leyo ukuthi uvuke ekuseni uphatheke kabi ukuthi uvukile. Because you are Nkosi, ngoba ngazi ukuthi akuzokwenzeka lokhu ekade ngicela ukuthi ungenzele kona. Ongcono. Angicela ukube khona i-full stop. End it. This is not something that happens overnight, bazalwane. This is a series of pain that you go through as umntwana kaNkulunkulu. Udlule ey'ntweni ey'hlukahlukene and you end up thinking ukuthi ukudlula emhlabeni will be the best decision. The problem with ukucabanga kanjalo, or maybe not the problem, the grace between ukucabanga kanjalo ukuthi our God doesn't listen to our silly ideas. uNkulunkulu, he doesn't operate like that. He knows ukuthi yeah, ngiyakuzwa ukuthi uthini, but it's not that time yet. Asikakafiki leso sikhathi sokuthi your life must come to an end. Ngoba uzodlula kwilento and you are going to go out there and tell others that the same Jesus that saved you was able to take you out of the situation. Kodwa ngesikhathi udlula kukona it's impossible to see that. It's impossible. Ngazi ukuthi ubona a small window and likude leli fastela. And you're just like, maybe, like, will I ever reach that window? But ngendlela kusuke kubuhlungu ngayo, you don't see that I can't. Uthola ukuthi njengoba nje ungayiboni way out, nasi isitebhisi la. Kodwa the devil clouds our eyes in a way ukuthi we stop seeing God as a way out. We see death as a way out. Ukuthi ngeke ngisakhoni ke manje. Mina bazalwane, I went through this, and that's why I said it's such a difficult, but it also is a gracious moment for me because ngangingazi ukuthi koke kufika isikhathi la engisho khona ukuthi kudlulile lokho. Ngazi ukuthi ngiyaphupha ukuthi I'm standing here and I'm saying. That season of my life has ended. Sibuku Elijah, bazalwane, in First Kings. If you haven't read the book of Kings, you would not know. But before la, chapter 19, where Elijah is ready to die, in chapter 18, God has done something spectacular for Elijah. Hey bo, uNkulunkulu la usanda ukuziveza, he's shown his power through Elijah. Ukuthi hayi mina nguNkulunkulu ngikhona. There they were worshipping uNkulunkulu wakhona. Elijah put his foot down. Ku chapter 18, please read it when you're at home. Elijah put his foot down wathi, "No, mina I'm not going to serve another God." And wamncenga uNkulunkulu, uNkulunkulu, show them, I will lay down a sacrifice. Show them ukuthi you are the only God. God did it. Wamkhombisa uNkulunkulu ukuthi yes, I am the only God by burning that sacrifice. Angazi ukuthi kwathatha isikhathi esingakanani between there where he was kwenzeka lokhu uNkulunkulu emenzela isimangaliso to the point where uJezebel ke manje ethumelele ukuthi ufuna ukumbulala. Kwaphela. Kwaphela, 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 kwaphela. Kwaphela, kwakhohlwa ilamandla lawa. Kade uNkulunkulu ekuvezela wona nje kungekudala, sazi ukuthi kwakuyisikhathi esingakanani, but kwaphela bazalwane, kwaphela, kwaphela, kwaphela. Wakhetha manje ukuthi wasuka lapho siyezwa ku chapter 19 ukuthi Elijah goes into the wilderness athi, "Nkosi, it is enough. Please take my life." Kwenzeke kanjani? Is a question that I might be asking myself or you might be asking yourself. Ngifike kanjani lana? Bengithi ngenza kahle nje Nkosi. Nkosi bengithi sihamba nawe. Ngifike kanjani lana izinto zami zingasahlangani, impilo yami imile. Nkosi omunye engaba nobuhlungu ukuthi Nkosi umthathelani umzali wami. Nkosi bengikuthemba nje. Kungani mina kunjena mina? Ngizokuthemba kanjani Nkosi ungenze wenze u1 no2 no3 no4 no5. Kodwa uNkulunkulu ukhona. The amazing thing engiyeza ngizo bazalwane mina angizange ngize ngibe ne-anxiety ne-depression for 2 months, 3 months, 4 months, 5 months, 6 months, 7 months, 8, 9. I went through i-depression e-deep for a good 2 years. La engaze nga-decide khona ukuthi hayi no, uNkulunkulu is not taking too long. Let me try and end this myself. Kodwa uNkulunkulu angavumi. Ngoba wayedinga ukuthi namhlanje ngize ngizotshela wena ukuthi lokho usuzizwe ngathi kuyaqeda ngawe akuzokwenza lutho. Akuzokwenza lutho, akuzoqeda lutho ngawe. uNkulunkulu unecebo. If kuthiwa ungangibuza ngalesiya sikhathi, I remember ukuthi kwakuthi noma kukhulunywa, yabo ukuthi kukhulunywe kube ngazi ukuthi mhlawumbe ngathi mina hole kube khona ama-echoes ukuthi why am I here? Why? Yakhumbula ukuthi I lost a lot of weight. Khona umfundisi wakwashinto ukuthi i-depression, it takes the taste out of food. Wayeqinisile. Yabo uma une-anxiety or you've got depression, uyakhohlwa na ukudla. You let yourself go. Uyakhohlwa na ukudla. Ukhohlwe ngisho na ukuzikama ekhanda njengoba siyitshela ukuthi siyayimisela nje. Siyafika isikhathi sokuthi ukhohlwe ngisho na ukuthi uye emsebenzini, ufike emsebenzini kuthiwe hayibo Sithembi esikoleni ukhohlwe igama lakho yini? Kwenzakalani? I-anxiety leyo. That's anxiety. That is depression. Usathane bazalwane is not here to play games. Akazi ukuzodlala. So siyazi ke ke ngoba masifunda ku-Ephesians ukuthi ku-Ephesians 6 chapter 12 ukuthi asilwi nezimpi ezincane. Ziningi izinto esilwa nazo nezimpi zikamoya. Ya understand? So njoba ngimi la bazalwane ngiyazi ukuthi angimi la ngoba mhlawumbe uNkulunkulu engithanda kakhulu mina kunawe noma mhlawumbe uNkulunkulu enginikeza i-salvation enkulu kuneyakho. If kulesikhathi samanje nawe i-anxiety uyayizwa, i-depression uyayizwa, i-worry uyayizwa ukuthi the fear of tomorrow is scary, awazi ukuthi kuzokwenzakalani, hhayi ngizokutshela ukuthi hhayi thatha uJesu, hhayi ngithatha uJesu, ngiyagaranta. Ngiyagaranta abantu abasha baye bathi ngiyabheja ngaye. Nami ngizoma namhlanje ngizothi ngiyabheja ngoJesu. Ngoba ukwaze ukwenza kumina into ebese mina ngingacabanga ukuthi uNkulunkulu unawo amandla okwenza lento ayenze kumina. Mhlawumbe wena eyakho i-crisis uyibona engazi ukuthi inkulu kakhulu. It's too big for God. If uNkulunkulu khona ukuvumelelana kwenzeke u-1 no 2 kumina. Why? Angikaze ngize ngenze lutho mina, I'm a nice person. Why kufanele kwenzeke u-1 no 2 no 3 kumina? uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu ukhona. Kubuhlungu bazalwane, and I'm sorry. I'm sorry ukuthi you are going through this pain. Kodwa uNkulunkulu yena ukhona. I can put my head on the block ukuthi uNkulunkulu ukhona. Angikhulumi ngento engingayazi. Njengoba ngisho ukube kuthiwa ngikhuluma ngoku mhlawumbe ngabe kuhlukile. But I'm standing here to announce a Jesus that is real. But ke mase uyazibuza wena ukuthi okay, ya ukhona uJesu. Manje ke awukakangitsheli kodwa awukakangichazeli ukuthi how do I overcome? Kulula kuwena ukuthi uzoma la phambi kwethu uzothi nene hayi uJesu ukhona, uNkulunkulu ukhona ngoba usedlulile, usudlulile wena kulento. Awungitsheli ukuthi udlule kanjani kulento obubhekene nayo. I want to know how you did it. How did Jesus do it? La bazalwane mina I went back to basics, or rather Jesus, the Holy Spirit and our Lord and Savior made me go back to basics. The Holy Spirit made me go back to Genesis chapter 1 verse 26. Ukuthi from the onset, what was the reason for God creating mankind? uJesu ngesikhathi edecide ngomhla ka-10 March 1989 ukuthi kuyoba khona umuntu owunolwazi lwendinkomo. What was the reason for that? Maybe if I go back to basics, ngithola ukuthi isizathu sami sokuba semhlabeni siphi. La kuGenesis chapter 1 verse 26 kuthi Jesus said, "Let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea, birds in the sky, over the livestock and all the wild animals, and over all creatures that move along the ground." Ungangalinaka leli vesi, ulifunde kaningi ungalinaki. But there's one thing, very important thing that I've learned from this verse. God created you and me to be in his likeness and to be in his image, so that we may rule over. Manje nayo inkinga yethu ke bazalwane. Thina we want to rule over. We don't spend any time trying to be in the likeness of God. Masikhuluma nge-likeness, la bazalwane, sikhuluma about God's character. I sat down and I asked myself, have I ever prayed to God and asked him to give me his character? Ngoba i-character yakhe izokwenza ukuthi when he gives me the dominion, when he gives me the ruling over, ngikwazi ukuphatha lokho. Angikwenzanga lokho, ngiqale ngalokho kwami. Ngiqale lokhu kokuthi I must be in the likeness. God doesn't make mistakes. Akaphambanisi izwi. God is perfect. Ukube kuthiwa kwakufanele siqale sibe nezinto mase sifana noJesu, wayekuzosho kanjalo. He said, "Let us create mankind in our image, in our likeness." So before I seek all of these other things, am I like God? Ikhona kodwa i-characteristic ekumina ethokozisa uNkulunkulu as a daughter of the kingdom? Kukhona okumina? Do I have any likeness to God? Because I can stand here every Sunday ngizocula. I can stand here and give my testimony, but if i-purpose yaNkulunkulu yokungidala ifezekile, am I a bench warmer in the kingdom? Kuyi-priority nje kumina, even to start off with, to be like. God. We know the character of God, bazalwane. We cannot pretend like we don't know. So is it okay for me to allow myself to fall into anxiety and to end up questioning God just because mina ngiphambanise ivision kaNkulunkulu? Is it okay? Is it okay for God to say, for Jesus to say, "Seek first the kingdom of God, and all of these other things shall be added unto you"? And I put no energy into seeking the kingdom, but I demand all of these other things. And when I don't get them, when I don't get them, ngiyashintsha. Then God is not for me. Uphi uNkulunkulu? UNkulunkulu akadidani, bazalwane. If you seek him, you'll find him. But his way, not yours. Not yours. Lokho ke non-negotiable. When I realized ukuthi I'm not even close to being the daughter that God created me to be, uNkulunkulu wakwazi ukuqala asebenze empilweni yami. Angeke uNkulunkulu aze akunikeze into ongeke ukwazi ukuyiphatha kahle, whether you like it or not. And if that makes you bitter or it makes you angry or it makes you doubt God, then so be it. Because uNkulunkulu angeke aze avume ukuthi wena umenze i-remote control. Bazalwane, mina-ke, talking about mina, I assumed, because ngaba ne-assumption yokuthi ayi, if ngiyinikele eNkosini, uNkulunkulu uyangazi, ngikhulele esontweni mina. All I needed to do was just to go back to Christ. Uma ngibuyele eNkosini, all of my problems will be over. Really? UNkulunkulu akasiyo Father Christmas. Where's the work? I've given you instructions. When are you going to start following instructions? Hayi, uNkulunkulu nje unama-favorites. UNkulunkulu nje, mina nje angazi. Angazi ukuthi ngempela la ekhaya samenza ngamenzani uNkulunkulu mina. Hayibo, uNkulunkulu akanawo ama-favorites. uNkulunkulu akanawo ama-favorites. We are not following the simple instruction of ukuthi we must seek God first. We pray for God to change us. If ngumntwana kaNkulunkulu, ngina 3 years into salvation, but kusanezinto zami ekuthiwa ngiyamazi ulwazi ukuthi unolaka. Really? Seriously? Izinto that are not welcome in the kingdom. Fanele nizi-understand ngami. Aphinde futhi uNkulunkulu mina futhi anginikeze all of these other things. It does not work like that. Mina, I realized that ukuthi when I realized ukuthi akuhambi kanjalo. I've got to ask God to change my character, which he is still changing. It's not an overnight thing, bazalwane. It's not an overnight thing. God takes time when he does things. Angeke wena ucabanga ukuthi uzomrobha, uzoba krelekrele ngesiXhosa. Ukuthi uzothi, hayi, sengumuntu o-kind-ke manje. Uletha phela Nkosi umsebenzi. Nope. Above all else, guard your heart. uNkulunkulu uyayibona inhliziyo yakho. As with everything else ekhona emhlabeni, bazalwane, you've got to put in the work. In the kingdom of God, asikho isikhala sama half-baked version of our Christians. Oh, today you hot, today you hot. Kunjani kanjani namhlanje njani? But siyambonga uNkulunkulu, bazalwane, ukuthi he's a peaceful and kind God. Ngoba ukube kuthiwa mhlambe mina, just me, ngingenza ngendlela ebengenza ngayo mina, mhlawumbe ngabe ngazikhatha off ukuthi hayibo. Ha, nango usefika usefuna u-1 no-2 no-3, yena lokho engimtshele kona akakwenzi nje, akakuprioritize. But God is good. God is kind and he's amazing. Ukuthi masumcela, uyasho uJames ukuthi if you lack wisdom, ask for it from him. He gives it graciously. Hayi ukuthi ukunikeza kancane. If kukhona into athi uNkulunkulu yenze, wena ungakwazi ukuyenza, akasho ukuthi crack your skull. Akasho ukuthi check ku Google. Akasho ukuthi check kubangani bakho. Cha. Woza kimi. Come and ask me. I-wisdom itholakala kuNkulunkulu, ayitholakali kwenye indawo. God is gracious enough. He's also placed elders, members of the church, who will give you that wisdom. Kodwa if wena ufuna i-wisdom, genuine wisdom, ecwebezelayo nama-diamonds, uNkulunkulu uzokunikeza. But nawe kufanele uzifune phela. Uthi kahle kahle mina yini engiyifunayo? Kahle kahle mina-ke ke right la ngaphapha ngenze yonke into ngiqine lana kodwa mase ngiyigedwa me and God kahle kahle yini engiyifunayo? Ngike ngayibuza ukuthi enene mhlambe yini eyenza ukuthi kuzona zonke izinto ezikhona emhlabeni uNkulunkulu kuMatthew chapter 6 verse 24 kuziningi izinto ezenzakalayo bazalwane emhlabeni kuyaphithizela kodwa uNkulunkulu kuMatthew chapter 6 verse 24 uthe you cannot serve God and money. Why specifically imali? Ninga engakubhala lapho uNkulunkulu ukuthi you cannot serve God at this. Waphela uNkulunkulu God and money. It's because 90% of the time izinto ezisikhipha enkosini are related to finance. Jesus was not playing when he said ukuthi awukwazi ukwenza go-two, it's not possible. If your focus is on money, you'll not be able to please God. Ngoba uNkulunkulu uzokunikeza i-instruction and you're not going to follow it. Kuthatha isikhathi ukuthi urealize ukuthi hey engazi ukuthi imali sengiyenza uNkulunkulu. Wena usuke uzitshela ukuthi hayi ngizamela nje i-future nje, ngizamela nje kusasa. You don't realize ukuthi once you have sleepless nights like me, ungakwazi ukulala ngoba ucabanga imali, imali isuNkulunkulu wakho. Once I walk into the house of God and ngithi mekukhulunywa la ngibona ukuthi ayi yabo nje laba ba understand ukuthi mina nje anginalutho nje. Mina nje ngineyinkinga nje izinto zami ayihlangani nje anginamali. Money is your God. Ngoba if God was your God, you would be okay with knowing ukuthi kodwa Nkosi ngoba ngiyaphila. Because you have sustained me, then God is your God. Masucabanga kanjalo. But if you were like me, mawuthi ubheka i-wallet yakho ino-R5 uthi hawu Nkosi. Nkosi mina kungani ungizonda kangaka? Mawuthi wenza izinto zimi impilo yakho because of money, that is your God. Wherever your heart is, la inhliziyo yakho ikhona, uyena uNkulunkulu wakho. So kungithatha isikhathi eside bazalwane ukuthi ngikurealize lokho. Inhliziyo yami yababuhlungu ke mase ngikurealize ukuthi ah. Yazi bazalwane uNkulunkulu akawenza amaphutha. Mina ngirealize ngokuthi uNkulunkulu mayethi enza into especially ngemali. Yabo uma ungasudedela ihold yakho over imali uzokwazi uku-experience uNkulunkulu. Uma ungasuyeka ukucabanga ukuthi imali iwu-alpha no-omega wakho uzokwazi uku-experience uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akutshele ukuthi uno-200 esikhwameni sakho athi hamba unikeze usibani mali lo 200. Wena uzothi hayi ngeke, hawu wow. Ngenze njani? uNkulunkulu hey bazalwana ngazi ngathini. uNkulunkulu if you can take anything from today, understand that God does not make mistakes. God is a provider. Mayethe kuwena hamba unikeza uMandla 200. Hayi ngoba wena ethe nene hayi ngithanda uMandla kakhulu wena ngifuna ulambe cha. Uzokubuyisela 200 wakho ngaleso sikhathi. It's not your business. Awuhlangene ukuthi uzobuyisa nini kanjani. Also, bazalwane, if uJesu efundisa abafundi ngokuthandaza, uthi ukhuluma ngezinto ezimbili. Uthi mawuthandaza uthi give us this day our daily bread. Why? Aphinde futhi ngezansi mayesefundisa intshumayelo yakhe entabeni athi do not worry about tomorrow. Tomorrow has its own troubles. Which means ukuthi akuwona umsebenzi wami nawe ukuthi kusasa ngizodlani. Ekuseni ngiyavuka ngiyicele le daily bread. Akashongo ukuthi give us bread for the year. Give us this day our daily bread, which means every morning when I wake up, I should be asking God for provision. That's why I don't worry about tomorrow, because I'm confident ukuthi mase ngimcela uNkulunkulu kusasa ukuthi angiprovide, uzokwazi ukuthi angiprovide. Sesivala ke, bazalwane. Into engithanda ukuthi siyikhumbule amagama a King Solomon. Ezinye izinto empilweni, you don't have to go through them yourself. You can learn from the mistakes of other people. Akuzodinga ukuthi uze ufane nami, uze ugrade impilo ukuze ufunde kanzima. Ungafunda ngama-mistakes ami, uwa-avoid wena empilweni yakho. UKing Solomon, Ecclesiastes, he goes on and on and on and on about how everything is meaningless. Lento mina nawe engasihlalisa ebusuku, lento mina nawe eyenza ukuthi size siphume kuNkulunkulu, uSolomon waba nayo, ayizange izimthokozise. Lento eyenza ukuthi mina ngize ngibone ukuthi uNkulunkulu unama-favorites, Solomon had it all. Mayechaza kuchapter 1 uthi he did not, akazincishanga lutho. Uma ukuthi namhlanje kwakuthi akavuke ekuseni ayothenga imoto, ahamba ayothenga imoto. Uma ukuthi akavuke ekuseni namhlanje ahamba aye kwi-cruise, whatever, but ekugcineni wathi it's all meaningless, it's all meaningless. It gave him no joy. Sesivala-ke, bazalwane. Ngithanda ukuthi sifunde ku-Romans chapter 8 verse 31 to 39. Naku-Lamentations chapter 3 verse 19 to 21. Sesiyakufika lokho na? Uma uNkulunkulu engakithi, ubani ongamelana nathi na? Yena ongayigodlanga eyakhe indodana, kepha wayinikela ngenxa yethu sonke, kungaba kanjani ukuba angasiphi konke kanye naye na? Ubani ozakumangalela abakhethiweyo bakaNkulunkulu na? UNkulunkulu ungolungisisayo. Ngubani olahlayo na? UKristu Jesu owafayo, yebo impela, owavuswa kwabafileyo, ongawesokunene sikaNkulunkulu, nguyena osimiselayo. Ngubani ozasahlukanisa nothando lukaKristu na? Noma ukuhlupheka, noma ukukhathazeka, noma ukuzingelwa, noma indlala, noma ukuhambaza, noma ingozi, noma inkemba na? Kulotshiwe ukuthi ngenxa yalokho sibulawa usuku lonke, sithiwa izimvu zomhlambi. Kepha kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Ngiyakholwa ukuthi nakufa, nakuphila, nazingelosi, nababusi, nakho okukhona, nakho okuzayo, namandla, nokuphakama, nokujula, nanto enye edaliweyo, akuyakuba namandla sahlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu Nkosi yethu. Sivale ngo-Lamentations chapter 3 verse 19 to 21. Chapter 1. Chapter 3 verse 19 to 24. Uyisabelo sami, usho umphefumulo wami, ngakho ngiyakuthemba uNkulunkulu. Bazalwane, sesivala. Can we go back to the Lord? Masibuyele eNkosini. Noma ngabe kuthiwa ususindiswa iminyaka emingaki, noma ngabe uyacabanga ukusindiswa. Buyele eNkosini. Ucele uNkulunkulu ukuthi akuphe the likeness, i-character yokuba umntwana kaNkulunkulu. Uma ungakasithathi isinqumo sokuthatha uJesu, I would strongly advise you ukuthi usheshe usithathe isinqumo, ungaze uzungene ey'ntweni ey'ningi ezizokwenza ukuthi ugcina ungasamthembi uJehova ekugcineni kwempilo yakho, noma ulahlekelwe impilo yakho ungakalitholi ithuba lokuthi ubuyele eNkosini. Kodwa uma ukuthi ukhona eNkosini and you are discouraged, go back to God and ask him to rebuild your character, ngoba uNkulunkulu uma eseyishintshile i-character yakho, uzothi uma esekunikeza lezi ezinye izinto, ukwazi ukuthi ube a good steward of lezo zinto lezo. UNkulunkulu was not joking when he said, "Seek ye first the kingdom of God, and all of these other things shall be added unto you." Ngicela sivale. Father, in the mighty and merciful name of Jesus, we come to you at this very moment, Nkosi. Siyazilahla kuwena, Mdali wezulu nomhlaba. Siyazi, Nkosi, ukuthi asenzanga kahle. Siyazi, Nkosi, ukuthi sibeke thina ngaphambi kwakho. Kodwa siyabonga, Nkosi, ukuthi ku-Lamentations, Nkosi, you remind us that your mercies are new at the start of each new day. Therefore, we come to you, Lord, and we ask you to change our priorities, Nkosi, to change idolizing izinto zasemhlabeni over your kingdom, Nkosi. Cela usiphe amandla, Nkosi, okubeka wena phambili. Ukuze, Nkosi, masifika, Nkosi yami, isikhathi makunje kuwena. Masifika isikhathi, Nkosi yami, sokuthi sikuthole nokunye, sibe sesiqalile, Nkosi, sesigcwalisekile, Nkosi, ekubeni lokho wena, Jehova, wasidalela ukuthi sibe khona. Egameni leNkosi yethu Jesu Kristu.